Kulukudu kubengelele phela ngomkele mbukele emakhaya kuSimanzonzo lapho ngisuke ngulethela khona indaba zamaskandi ehamba phambili nefe ngesikhathi. Mbukele emakhaya kuyitokoze enkulu ukuthi ngilethena lezi ndaba ezokuthi izobikela umndeni iyokuyiphatha kangizwe mfamchunu. Lezi ndaba ke zivezwe uSenzo Mchunu owuyena ungqongqoshe wezamahlathi la eSouth Africa. Ushilo ngempela ukuthi ukuyiphatha kwangizwe mfamchunu ngilezi inyanga ezendlula akumphathi kahle njengoba lento izomholela ukutheni ungizwe mfamchunu egcine senezitha. Uthi lento enze ungizwe mfamchunu ukuthi igamanxa kangaka kwepolitiki izomdalela izitha. Uzokhumuleka ukuthi ungizwe mfamchunu wakhombisa ungenami kwakhe emva ukuthi kuboshwe lo ngopresident wase South Africa umnomzane Zuma uJacob Zuma. Nangempela ke kwagcina seboshwa ke naye ke ungizwe mfamchunu eboshwe icala lokuthi uyasolakala ukuthi uyena wagqugquzela abantu ukuthi ngempela beshisa izitolo phinde botapa la KwaZulu-Natal nale eGoli. Ugcine ephumile ngebail ka2000. Kodwa kuSenzo Mchunu uthi lento ayiphathi kahle le behavior yakhe umacingwane. Uthi lento le izomdalela izitho. Uze washo ngempela ukuthi lento le siziyaholela ukuthi ethatha isinqumo sokuthi ngempela ethinte amakhehla amadala lesisibonga amachunu ukuthi beyobhunga ngokuyiphatha kwangizwe mfamchunu. Uze washo ngempela ekhuluma nephephandaba iScroll Africa ukuthi ngempela namakhosi asemachunini amahlanu naye ngempela shilo ngempela ukuthi nawo aphathekile kahle ngokuyiphatha kwangizwe mfamchunu. Kuningi kuphawula mbukeli emakhaya njengabanye besho ngempela ukuthi lento le eshiwe yena uSenzo Mchunu ngenzeka ukuthi inenhlese yezepolitiki njengabanye besho ngempela ukuthi ngenzeka ukuthi akamfuni vele uJacob Zuma ucheme noRamaphosa njengoba yesekhomise ngokusobala ungizwe mfamchunu ukuthi ucheme noZuma ngenzeka ukuthi ngempela bala ipi yezepolitiki. Futhi leli phephandaba liqhubeke lasho ngempela ukuthi okhulumela umndeni okuyena uBonginkosi Dlamini waziwa kakhulu ngeFees Must Fall ushilo ngempela ukuthi ungizwe mfamchunu akalifuni ngempela ludaba njengoba esho ngempela ukuthi yena uyazi ngempela into akelelwayo and futhi ngenzeka ukuthi uSenzo Mchunu ulwa lento le ngenxa yezepolitiki ukuthi akamthandi upresident noma owayepresident wase South Africa uJacob Zuma. Bukele emakhaya ngabe ngempela igxathu elihleni noma elimbi elithathwe uyena uSenzo Mchunu ukuthi athinta amakhehla amadala akhona kaMchunu ukuthi bezobhunga ngodaba langizwe mfamchunu. Ake hlangane lapha ngezansi phinde sihlangane ngokuzayo. Till next time. Siyabonga.